uTimothewu wesibili isahluko sokuqala soqala ufunda evesini lokuqala. uPawulu, umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu ngokwesithembiso sokuphila okukuKristu Jesu. kuTimothewu, umntwana othandekayo, makube kuwe umusa, nobubele, nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu iNkosi yethu. Ngiyambonga uNkulunkulu engimkhonzayo kusukela kokhokho ngonembeza omhlophe, njengalokhu ngikhumbula ngokungaphezi emikhulekweni yami ubusuku nemini. Ngilangazelela ukukubona, ngikhumbula izinyembezi zakho, ukuze ngigcwaliswe ngentokozo. Ngikhunjuzwe ukukholwa okungenakuzenzisa okukuwe, okwahlala kuqala kunyokokhulu uLowisi nakunyoko uYunisi. Yebo, ngiyethemba nakuwena. Ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkulunkulu esikhona kuwe ngokubeka izandla zami. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando nowokuzikhuza. Ngalokho ungabi namahloni ngobufakazi ngeNkosi yethu nangami, isiboshwa sayo, kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu, owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele, kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa, esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabibikho izikhathi, kepha osubonakaliswe manje ngokubonakala koMsindisi wethu uKristu Jesu, owalethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli, engamiselwa lona ukuba ngibe ngummemezeli nomphostoli nomfundisi. Ngaleso sizathu ngiyahlupheka nangalokhu, kepha anginamahloni, ngokuba ngiyamazi engikholwa nguye. Ngiyethemba ukuthi unamandla okulonda lokho engikubekile kuye kuze kube yilolo suku. Isibonelo samazwi aphilayo masibe yilawo owawezwa kimi ngokukholwa nangothando olukuKristu Jesu, oluhle okubekiwe kuwe ukulonde ngoMoya oNgcwele ohlala kithi. Uyazi lokho ukuthi bonke abase-Asiya bangifulathele, abaphakathi kwabo nguFigelu noHemogene. iNkosi yayinike indlu ka-Onesiforu umusa, ngokuba wangihlumelela kaningi. Wayengenamahloni ngeketanga lami, kepha esefikile eRoma wangifunisisa, wangifumana. iNkosi mayimnike ukuba athole ububele eNkosini ngalolo suku. Konke akhonza ngakho e-Efesu uyakwazi wena kakhulu.